ngavele ngacabanga lesi sinayi sengamla ngenkathi siphumile seroundini nomfowethu uBhekiliyeza. Ngathi uma ngiyibona le mpangapanga ngayiqonda ngqo ngamanje kanje phambi kwayo yathi yangibuka yakubona ukuthi hayi le nsizwa ayibhekeki. Ngathi wena shut up, sit down, sinayi sengamla. Umfowethu wangibuka wathi hayi bo sesiyakhala ngane yakwethu. Ngathi thula Bhekiliyeza, leli namhlanje ilanga lethu. Ngathi uma ngiyibuka lento ngabona ukuthi la imali khona. Ngashaya kadedele yodwa impama ngayibona ingamla ilala phansi. Yathi uma ilala phansi ingamla ngasho ngathi hayi ngiqedile la. Kanti khona ingane ngemuva yakhala memeza ingane, daddy, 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 daddy. Ngathi shut up, you little frengele. Ngingazi nokuthi kusho ukuthini. Ngayibona ingane ithula ihlala phansi eyifihla. Ngathi Bhekiliyeza qoqa ibag. Qoqa ibag mfana, isikhathi sethu lesi. Qoqa ibag mfana, lento abethu labantu. Ngabuye ngacabanga ukuthi lento siyenzelani. Kwabuya lokho ukuthi siyenza lento ngoba sifuna le mali. Kwathambisa inhliziyo lokho. Kwangipha ugqozi nofuqufuqu. Ngabona ukuthi ayikhali ingane zakwethu. Uyothi wabonani.